A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Le video le ibheke kubafowethu bamaKristu namaRoma nofakazi bakaJehova. John 8 verse 32. Niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Aqalile namaKristu manje angichapha ngeinhlamba ayangithuka. Umbuzo wami uthi isiphi isono engisenzile? Kodwa ke ngiyasazi vele isono sami engisenzile ukuthi 1 ngayeka ubuKristu ngoba iqiniso lafika empilweni yami. Ngabiyeka ubuKristu. Nami nganginekhanda eliqinile njengani. Nami ngangingafuni ukuzwa lutho ngoJesu Kristu. Kodwa umdali wami wangizwela, wangivula amehlo, wangibonisa indlela. Yingakho ke ngithi maKristu amahle nani vulana amehlo. Okokuqala engifuna ukunitshela kona, uJesu yinto engakaze ibe khona emhlabeni. Uma ungabe ungangikholwa, ngena kuGoogle uthi what was the real name of Jesus uzobona. Uyeshua, akuyena uJesu noma uYesu noma Jesus noma Yesus noma Jiso. Akuwona amagama akhe layo. Yonke leyo nto leyo umsangano owakhandwa amaRoma ngo325 AC. After 500 years uYeshua enyukela ezulwini. Ayikhanda ke amaRoma, amkhanda uJehova, amkhanda uJesu, amletha kithi thina sizwe esimnyama ukuze azosididisa siphume ekukhonzeni uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu afuna ukukhonzwa ngayo. Siphume ebunyeni bukaNkulunkulu, kodwa amaRoma asilethela ubuthathu bukaNkulunkulu okuwubusathane bobuhedeni. Namhlanje wonke amaKristu akhonza uJesu, ayekile ukukhonza uNkulunkulu umvelinqangi umdala weinsuku, awazenzanga, enziwa amaRoma akatholika. Ngoba amaRoma enomona ebona ukuthi thina abantu base-Afrika, ezwenikazi lase-Afrika, siphila kamnandi, asiswele lutho, sizikhonzela umvelinqangi. Bafika bona base beyasididisa, basikhipha ekukhonzeni uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu oyedwa, umdali weinto zonke, umdali wezulu nomhlaba. Basikhipha basikhonzisa lo uNkulunkulu wabo oyinkonkoni asebemenzile bona, oyisitabane, abathi uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu uNdodana, uNkulunkulu uMoya oNgcwele, amadoda amathathu asemntwini oyedwa. Kodwa ube uNkulunkulu esho encwadini yabaLevi ukuthi akayifuni izitabane, indoda elala nenye indoda njengokulala nowesimame. uNkulunkulu uthi labo bantu labo bayobulawa. Ayajika amaRoma atshela thina ukuthi uNkulunkulu uyileyo nto leyo. Nathi maKristu siyavuma, noma nani ngoba mina ngiseyena umKristu, nani maKristu nakuvuma lokho. Ngifuna ukunixwayisa ke ingane zakwethu ukuthi ukukholelwa ebuthathwini bukaNkulunkulu kuwukumthuka uNkulunkulu lokho. uNkulunkulu uthi ungaliphathi ngeze igama lami, angiyikukuyeka ngiyokubeka icala. maKristu amahle ngiyanixwayisa. Wakho 12 verse 29. Yazi lokhu Israyeli, uNkulunkulu wethu inkosi yinye, umdali munye. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Bese uyofunda futhi naku-Isaiah 44 uqale kuverse 6. Uzozwa uNkulunkulu esixwayisa esibuza ukuthi ukhona yini omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Nina enithi uJesu uNkulunkulu, lo mbuzo loyo ubheke kini ukuthi njengoba nithi uJesu uNkulunkulu, ngempela ukhona yini omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaNkulunkulu, umenzi weinto zonke, umdala weinsuku, umdali wezulu nomhlaba. Akekho omunye uNkulunkulu onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukangikhona, umenzi weinto zonke, umdali weinto zonke, umdala weinsuku.
Phendukani-ke bafowethu isikhathi sisekhona, ngoba ethuneni lo Jesu lo enimkhonzayo angeke nize nimbone. Sengathi umdala angasivula amehlo, asipha amandla sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.